Ngiyanibingelela abantu bakithi, obingelelayo ke umuntu uyenziwa uNkulunkulu weginci. Ngize ngodaba ke lapha le video engiyithola lapha einkundleni zokuxhumana ekhomba kuba i-challenge eqhamuka kumkhize ngaphansi kweqembu amakhavazela mawukuthi angiphosisi. Ngizokubeka ukuthi sekukaningi ngiwathola ama-challenge kanje, yikho ukuthi bengiwathola phela ngezinye indlela, hayi ngale ndlela asenze ngayo umpokakhavazela. Ngoba uphakazela seyithathe phela wayibeka esidlangalaleni yayisibonwa yibo bonke abantu, sekuyaphoqa phela nami ukuthi manje mangi-attend. Ngumuntu kothe mayibuka leya challenge ngafisa more. Le nselela kayiphonsayo ngithe mangithi ngiyabuka ngawumuntu ofisa more impela, ngawumuntu ofisa more. Ubungeke yini mhlambe wemfo kaMkhize ulandele enkabe yakini? Nansi lena ethanda ukuthi mina ngiyaphesheya mina yimi ngihamba phesheya angazi ethi phesheya kothukela kanjani njanyana. Ubungeke uze nayo leyo nkabi leyo. Mhlambe bekungakho into ebengayibona ukuthi ngingayiwork out kanjani, ngoba ayi uyabona mangabe usazoza wedwa mfana kithi hayi akuzukuhamba kahle. Nasi isiginci esilingana nawe, yiso lesi esilingana nawe mfo kaMkhize. Awuzama ukuthi kodwa uze nale nkabi yakini ukuze ngizonibeka izandla, ngoba kumele nikukhumbule futhi okunye ukuthi akumele nikuthathe njenge-challenge lento, kumele nithathe njengesibusiso, ngoba mina njengoba nguNkulunkulu wenu lapha eginqini kuyefana nokuthi nizobe nizolanda izibusiso kumina. Ozani nizoyithatha izibusiso ukuze uzothi banibuyele emva nifike nibatshele nabanye ukuthi nitholeni.